engasizakali, ehlangane nabefundisi kodwa engasizakali, kodwa litshela iBhayibheli wahlangana noNkulunkulu endaweni yasehlala. Sengathi ungabona uNkulunkulu uyashumayela. osizile Amasato mahata. Haya. engiyithandayo loNkulunkulu wavela ehlane, wavela endaweni yokuhlupheka, wavela endaweni yogwadule, wavela endaweni yosize, kodwa loNkulunkulu wabonakala. Haya. Wabonakala kumuntu onesono, wabonakala kumuntu obulele, wabonakala kumuntu obalekayo. Akanendaba nesono sakho, kodwa uyahlangana nawe. Akanendaba nokuthi ubalekela bani, kodwa nje masehlangene nawe kunamandla amasha akunikeza wona, ukunikeza amandla amasha. Lithi iBhayibheli uyanikezwa yethi leya mandla, lize lithi yena isono, lithi yena namhlanje. Oh yes. Yena kusebephakade, lithi yena yedwa umbetha amandla njengengubo, wabhida ubukhosi njengebhande. Lithi yena yedwa wethembekile, yena yedwa okwazi ukusonela wonke umuntu esehlehlile, wonke umuntu engasakwazi, wonke umuntu ekubalekela. Usondela usubalekela ngisho zihlobo, usondela usubalekela ngisho kamane, usondela usubalekela abantu abebethemba asonde